Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Uma usasemusha la ekhaya, please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Namhlanje ngizothanda ukuthi sikhuthazane ngendaba yewili. Bhala iwili yakho usaphila. Ungalindi ukuthi mhlazane uyogula yikho la ozobhala khona iwili. Ukufa kungakufica noma inini. Ungacabangi ukuthi iwili idalelwe abantu abakhulile nabantu abagulayo noma abantu abanezinto eziningi emhlabeni. Ungathi ngoba unezinto ezimbalwa la emhlabeni bese uthi iwili ayidingeki. Naloko okuncane okusebenzile ngizokhuthaza ukuthi ukubhalele iwili ukuze kutholwe abantu ofisa ukuthi babe nakho mhlazane uyondlula emhlabeni. Iwili ayigcini ngokuchaza ukuthi indlu izoba ekabani noma imoto izoba ekabani. Ingavikela nomndeni wakho ezingxabanweni. Sihlezi sithi ngizoyibhala ngelinye ilanga, kodwa iqiniso ukuthi awazi ukuthi eyakho impilo izogcina nini. Uma usunazo izinto ozifunela abantu obathandayo, ngizothanda ukukhuthaza ukuthi uzibeke phansi ngokucacile usaphila. Ukuze labo abasala ngemuva bengasali beqagela ukuthi ubufuna kwenzekeni ngezinto ozisebenzele kanzima. Namhlanje angikhulumi nje ngokubhala iwili ngoba kuyinto efanele ukwenziwa. Ngikhuluma kanje ngoba ifa linendlela elingaguqula ngayo abantu. Ngakho-ke namhlanje ngithi kuwe mbukeli wami, funa usizo olufanele ukuze izinto zakho zihlelwe ngendlela ecacile nangendlela oyithandayo. Ngoba uma usuhambile awukwazi ukuchaza. Ifa lingahlukanisa imindeni, kodwa iwili ecacile ingakwazi ukuvikela labo abasele emva kokushona. Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje akuyona indaba yefa nje kuphela. Indaba yokuthi kwenzekani lapho abantu belwa ngezinto umuntu oshonile azishiyile. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Unjani sisi? Mina ngiyintombi eneminyaka ewu-26 nje kuphela. Izinto engihlangabezana nazo empilweni zinzima kakhulu. Nginokuthi mangihleli ngizibuze ukuthi ngifelani ngimncane kangaka. Kunabantu abajabulela ukubona omunye umuntu ehlukumezekile emoyeni. Batholani vele ngalokho? Abantu bayaloya la ngaphandle. Umona ohlangene novila uyingozi kabi. Umuntu ungifuna ngifile ngoba efuna izinto angazisebenzelanga. Ngibhala kanje ngihleli ku-wheelchair ngenxa yengxabano esaba nayo emncwabeni kabamncane silwela ifa. Mina bengingafuni lutho olushiwe ubamncane, kodwa u-anti wami ubefuna ukuthathela abantwana bakabamncane imoto. Ubathathela kanjani i-truck ezobaphilisa ekubeni wazi kahle ukuthi ubababo akasekho emhlabeni? Bazowondliwa ubani honestly? Abanye abantu abacabangi. I-truck iyo ebisondla abantwana bakabamncane ubamncane esaphila. Waphelelwa umsebenzi ngendaba yokugula. Ugulile isikhathi eside engasenawo umsebenzi. Kodwa imali ephuma ku-truck lakhe ibikwazi ukuthi simhambise esibhedlela akhokhe nama-bills wakhe. Ubengaceli muntu. Abantwana bakhe bebehamba esikolweni bebhadalelwa imali ye-truck. Ubhuti obedriver i-truck ubecheckisa ngo-2.5 every week. Ama-2.5 lawa abekwazi ukubhadalela obamncane nabantwana i-rent. Bathenge ukudla bakhone nokubhadala iy'mali zama-transport. U-anti wami waqala indaba ye-truck singakancwabi nokungcwaba. Wayeloku ethi i-truck uselitholele umuntu ozolidrayiva aliphathe kahle. Udriver uzocheckisa kuye ngithule mina ngingamnaki. Waqhubeka sesisemangcwabeni, udriver kabamncane wayekhona naye encedisa umndeni. U-anti wabiza ubhuti obedriver i-truck kabamncane iminyaka. Wathi uselethe udriver omusha uzovesane ahambe ne-truck. Ubhuti obedrivela ubamncane uyagcina namhlanje. Ngaphatheka kabi ngibona udriver kabamncane edangele. Wayengakwazi ukuthi amphikise u-anti kodwa wawubona ukuthi lento ekhulunywa u-anti ayimphathi kahle udriver. Bekumsebenzi wakhe owesikhathi eside. Ubefana nomuntu ophelelwe umsebenzi esithubeni nje. Ngangithi ogogo, omalume nabanye abantu abadala bomndeni bazomkhuza u-anti, kodwa babebheke phansi. Ngangibabona ukuthi bebenakho ade befisa ukusho, kodwa wonke umuntu uyamsaba u-anti. Usatshwa ngisho na umama wakhe omlethe la emhlabeni. Ngazama ukubasayinela ukuthi bakhulume bayigweme lento. Abantwana bakabamncane bebengeke bathole lutho. U-anti ubezoyidla yonke ngoba umkhuba wakhe vele.
Umsebenzi awaziyo ukuvuka ebusuku eloyana nathi abantu abayizamelayo empilweni. Udriver ubengakhoni ukuzilwela ngoba akusumuntu womndeni. Abantu bebebona ukuthi lento eyenziwa u-anti ibingekho right, kodwa bakhetha ukuthula besaba ukuloywa nokuthukwa. Uyathukana-ke u-anti wami. Ngamangala u-anti esethi ku-driver, ungaqeda okwenzayo unginike isikhiye. Wena ungabi nendaba, ngizokuhambisa kini ngeyami imoto. Udriver wayebhizi esizana namanye amadoda lapha emngcwabeni. Ngambheka u-anti wami ngazizwa ngifuna ukumphendula, ngakhumbula ukuthi wayebulale umama embulalela imoto esasiyishiyelwe ubaba the time eshona. Yena uyawathanda amafa u-anti wami, ngamane kushone umuntu akwazi ukuthola lokhu akufunayo. Ngabheka abantwana bakabamncane ngazibuza ukuthi bazophila ngani u-anti engathatha le moto. Imali ubengeke esabanika. Umuntu obehluleka ukubasiza ubababo esaphila. U-anti bekazi ukuthi ubhuti wakhe uyagula kodwa ubengakaze amvakashele. Ubehanjiswa yimi nomalume esibhedlela u-anti ekhona. Indlu ka-anti nalabo ekuhlala khona ubhuti wakhe beku 10 to 15 minutes drive. Kodwa ubamncane uze washona u-anti engakamvakasheli. Ubenganandaba naye ubhuti wakhe. Ubamncane ugulile isikhathi eside kodwa u-anti ubengakaze amvakashele. Into ebizomenza ukuthi anakekele abantwana bakabhuti wakhe ubababo eseshonile yena ehluleke besaphila kwakuyini. Ngisamile lapho ngimbhekile, ngazibuza ukuthi sizomsaba kuze kube nini, uzosigibela amakhanda kuze kube nini. Ngazibuza nokuthi abantwana bakabamncane bazondliwa ubani. Yebo ugogo ubezobathatha kodwa ubani ozobathengela ukudla impilo inzima kangaka. Ngaleso sikhathi ngazizwa sengathi uma ngithula nami ngizobe sengiyingxenye yaloko okwenzekayo. Ngangingafuni ukufika ekhaya ngizisole sengithi ngabe ngikhulumile. Ngangingazi ukuthi ukukhuluma kwami kwakuzongenza ngihlale ku-wheelchair. Ngasuka lapho engangikhona ngamlanda u-anti ngafika ngathi kuye awukwazi ukuthathela udriver imoto. Umuntu esisebenzisane naye iminyaka eminingi asikwazi ukumlahla kabuhlungu kanje. Nobamncane uma engavuka angeke ajabule ngalento oyenzayo. Ubengakaze amgile ubamncane lo driver ngenkathi egula. Udriver ubenokufika asincedise ngokugezisa ubamncane umzimba ngoba ubengasakwazi ukusigezela. Kodwa u-anti ubengaqobi kabamncane. Kwaba nokuphikisana kwaphakanyiselwana amaphimbo. Abanye abantu abadala basemndenini bathi ngithule, ngathi ngizobalwela abantwana bakabamncane. Mina bengingakhulumeli i-truck, bengikhulumela impilo yabantwana. I-truck laliwenza umsebenzi omkhulu empilweni zabantwana. Abamncane ubengubaba kimi. Bengingeke ngikuvumele ukuthi abantwana bakabamncane bathathelwe ifa labo ngisaphila. Ngama ngamkhumbuza ngento eyenzeka the time umama engafuni ngebhakhi esasiyishiyelwe ubaba. Umama wagoqwa inyawo wafa ebleeda endlebeni. Engasezwa kahle endlebeni ngenxa yomuntu onomhobholo nenhliziyo embi ongafuni kusebenzela impilo yakhe. Namanje ibhakhi labazali bami limlethela imali, kodwa ubhuti wami ofunda ku-high school uyahlupheka. Ubesenzelwa yimi izinto ngingakaguli ngisakwazi ukuyisebenzela. Wakhala u-anti ethi ngimhlaze kakhulu, ubecabanga ukuthi siyifemele. Wathi ngihlulekile ukuziphatha njengomntana kabhuti wakhe, angeke asangibheka njengomntana kabhuti wakhe. Waqhubeka ethi yena akaphendulwa yingane ezalwe izolo la, ingane esanuka ibisi, ingane eyazalwa ebhekile. Ogogo bazithulela abashongo lutho. Umuntu owakhuliswa yimi, umuntu engangimshentsha ikhimbi. U-anti wathi intando yakhe ayiphikiswa. Mina ngangingasakwazi ukubuyela emuva ngoba engqondweni yami kwakukhona ubuso babantwana abangakwazi ukuzimela empilweni. Ngangingafuni ukuthi bahlupheke. Mina angazi ukuthi ubekhalelani u-anti wami ngoba bengingamthukanga. Mina ngangifuna abantwana bakabamncane baphile kahle, besondliwa i-truck likababa wabo. Wathi inyembezi zakhe aziweli phansi, uzobuya kimi ngizomazi kahle. Lamazwi ngisawakhumbula nanamhlanje. Ngangingazi ukuthi wayesho ukuthini. Ngamcela ukuthi angangisongeli, sibhekene nokushona komuntu esimthandayo wena ubhizi ngamafa la. Ngathula ngingasafuni ukuphikisana naye. Sasuka emngcwabeni esehlise umoya esephuza iblack. Sesizixoxela ngobuhlungu ubamncane asishiyele bona. Ugogo ethi umuntu olungile akaphili isikhathi eside. Sasuka emngcwabeni esehlise umoya esephuza iblack. Sesizixoxela ngobuhlungu ubamncane asishiyele bona. Ugogo ethi umuntu olungile akaphili isikhathi eside.
Ubeshiye abantwana bakhe bebancane, owokuqala ubena 12 years bese kuba nomfana obena 8 years. Safika sadla sahlukana, ababefuna ukwenza i-after party bayenza. Mina ngangikhathele ngashesha ukusuka ngifuna ukuyophumula. Sasisebenze kakhulu senza amalungiselelo womncwabo. U-auntie yena wasuka kuqala kunawo wonke umuntu. Akekho umuntu obecabanga ukuthi usakwatele ukuthi udriver wakhe akaphiwanga isikhiye semoto. Kusho wasuka inhliziyo yakhe imnyama. Ngaya endlini yami ngafika ngazilahlela embedeni, ngangikhathele, umzimba wami ubuhlungu. Ngathi ngilele ngabo 11 ubuthongo sobumnandi kakhulu, ngaphupha umthakathi endiza ekitchen lami egqoke impahla ezimnyama, wayefuna indlela eza ekamereni engayitholi. Ngithe mangivula amehlo ngambona kodwa ubefihle ubuso, ebheke phansi. Ubezama ukungena ekamereni egqoke ezimnyama, wathi uma ebona ukuthi ngimbhekile wangiflathela. Engafuni ukuthi ngimbone. Ngaqhubeka ngimbhekile kodwa ngangithukile. Ngangiqala ukubona into enje selokhu ngazalwa. Wathi kimi angithi ngishilo ukuthi ngizobuya kuwe. Uma eqeda ukukhuluma lawo magama wanyamalala. Ngavuka ngahlala embedeni ngithukile. Ngasala ngithukile. Inhliziyo yami yayishaya kakhulu. Ngimangala ukuthi kungabe kubani lo. Ngashesha ngakhumbula amagama ka-anti wami athi uzobuya kimi ngenkathi siphikisana ngendaba yemoto. Ngabuyela engubeni kodwa angisakwazanga ukulala ubuthongo, ngithuswa iphupho lami nomuntu ebengimbonile ogqoke izinto ezimnyama endiza endlini yami. Ekseni mangivuka ngezwa endlini kunuka amakaka. Into yaqala engayicabanga kwakuyiphupho lami. Ngazama ukuzitshela ukuthi akumele ngicabange kakhulu. Ngathi mhlambe iphupho laliyiphupho nje. Kodwa iphunga engahlangabezana nalo ekseni lenza ukuthi ukwesaba kwami kubuye. Ngathi ngiyaphuma ekamereni ngahlangabezana nentaba yekaka elimnyama lithunqa intuthu. Ngashesha ngawakhipha ngayowaflasha etoilet. Mangiqeda ukususa lemhlola, ngaspraya endlini ngizama ukukhipha lephunga. Ngahamba ngayogeza ngizitshela ukuthi mangiqeda ukugeza ngiya kugogo engakabuyeli ekhaya ngiyombikela okwakwenzekile ebusuku. Zange ngilithole ithuba lokuya kugogo. Ngaphuma ebathroom sengigula, isifuba sasesisinda, inyawo sezibuhlungu. Ngangicabanga ukuthi mhlambe ngangiguliswa ukusebenza ebengikwenzile semncwabeni. Ngahluleka nokugcobisa amafutha sengizwa amapain. Ngangihlatshwa esifubeni nasenyaweni, ngazilahlela esofeni. Ngaleso sikhathi angizange ngicabange ukuthi lokho kungaba yinto enkulu. Ngazitshela ukuthi umzimba wami wawukhathele. Phela sasichithe izinsuku simatasa ngomncwabo, ukupheka, ukuwasha izitsha, ukwamukela abantu nokuma isikhathi eside. Bekungathambanga lokho. Konke lokho kwakungangishiya ngikhathele. Ngisahleli ngazizwa ngifikelwa ubuthongo. Ngiyasho ukuthi ukusebenza esikwenzile besipheka sibhizi ngama-ups and down. Ebusuku besingalali sicula nabantu besonto, nayizolo bengingalalanga kahle ngendaba yephupho elibi. Ngadonsa iflisi yami ngalala esofeni. Ngalala ubuthongo obujulile. Mhlambe ngangilale 2 to 3 hours ukuthi isikhathi bengingasibhekanga ngenkathi ngilala. Kodwa ngavuka sekushaye u-12. Ngenkathi ngivuka ngazama ukuvuka ngezwa umzimba awuvumi. Kwakungathi khona into esindayo ehleli esifubeni sami. Isifuba sasidumbile sishisa, inyawo zidumbile. Ngazama ukuzitshela ukuthi ngizophakama kancane kodwa umzimba wami wawungavumi. Ngisidonse ngizama ukuvuka, uke wabona. Ngivuke ngihlale. Umuntu owangifonela kuqala kwaku-auntie. Umuntu obengakaze angifonele empilweni yami noma ngisho ukugula ubamncane ubengangifonele azi kahle ukuthi ubamncane ubebhekwa yimi. Wangibuza impilo ngathi ngiright. Ngingakasho kuye ukuthi kukhona okungiphethe emzimbeni. Wathi ngibilise amanzi ngifake i-Croft salt, vinegar nespirit. Ngihambe eminyango lapho bekunamakaka khona. Ngifike ngime kuleya ndawo ngeenyawo, ngizithobe isifuba neenyawo. Amanzi ngiwayeke agcwale phansi ngingawasuli, azoziwomela wodwa. Wahleka ethi kimi ngiyakwazi mntakabhuti awuzwani nokungcola, kodwa uma ufuna ukululama yenza lokho engikutshela khona. Akangiphanga ithuba lokumphendula wadropa. Lokho kwangimangaza kakhulu, ngangingakatsheli umuntu ukuthi ngitholeni ekseni endlini yami. Ngakho ngazibuza ukuthi wayekwazi kanjani, kodwa ngenxa yokuthi ngangigula futhi ngididekile ngenza engangitshelwe u-auntie. Wangishiya ngimangele ngizibuza ukuthi wazelaphi indaba yamakaka ngoba bengingazange ngiyitshele umuntu.
Kungasenani ngizidonse ngihambe ekitchen ngifike ngibilise amanzi ngenze lokho ayekushilo. Akuthathanga isikhathi, ngangingasabuzwa ubuhlungu. Ukudumba kwase kuphelile, inyawo sezipholile, ungathi akwenzekanga lutho. Kulula ukuthakathwa umuntu ozaziyo impande zakini. Umuntu owazi kahle amadlozi akini engakulimaza kalula ngoba uyasazi istrength sakho, uyayazi neweakness yakho. Impilo yaqhubeka sengathi bekungenzakalanga lutho. Ngahlala 2 weeks yonke kuthulekile ngiright. U-anti wangifonela wathi usho ngalento oyenzayo. Ngabe manje udriver wami ucheckisa kimi, ngabe sikhuluma kanje ngabe ngenze u5,000 kule 2 weeks. Ngathi ngaphakathi kimi nansi futhi indaba yemoto. Ngamphendula ngathi kodwa anti awubacabangeli ngane abantwana bakabhuti wakho, ufuna bakhule behlupheka njengalokho kwenzeka kimi nobhuti wami omncane. Wathi ngangimhlaze kakhulu phambi kwezihlobo emncwabeni. Ngisathi ngifuna ukukhuluma wathi sizobona. Ngangingasafuni ukuphikisana naye. Monday sengisemsebenzini ngafonelwa i-private number. Ngayibamba ngathi hello, akukhulumanga muntu. Ngaphinda ngathi hello, angikuzwa mawungizwa. Ngezwa ivoice ka-anti wami ingibiza ngegama ngathi yebo anti. Akusaphendulanga muntu. Ngezwa kubhamuka into endlebeni, ibhamuka ngamandla amakhulu. Ngathuka ngalahlela ifoni phansi, ngascreama ngawela phansi. Ngagcina lapho ukuzimela ngezami inyawo. Osisi esasisebenza sonke bagijima bezongisiza. Ngase ngopha igazi indlebe yaka right, iphuma izinto ezimnyama zamba negazi. Angizange ngazi ukuthi yini eyenzekile endlebeni yami. Ngaphuthunyiselwa esibhedlela sengifakwe i-cotton endlebeni ukuthi igazi lingaloko liphuma. Kwakuyindlebe le engangiphendule ngayo ifoni. Esibhedlela bathi iproblem akusiyindlebe, kuphazamiseke imithambo esebenza ngebalance yomzimba, yingakho ngingasakwazi ukuzimela. Bathi ibhamuke yavithilika. Ngabuza ngeinyawo ezazigoqekile. Udokotela wathi mhlambe i-full blown stroke noma igazi alisakwazi ukufinyelela inyawo zami. Nabo odokotela bebenganayo isho ngento ebisenzeka emzimbeni wami. Bathi isifo esingajwayelekile. Ngazibuza ukuthi kanjani ngoba bengiright ekseni mangivuka. Ngangingasakwazi nokuthi yini engiphethe. Umuntu owafona kuqala sengifike esibhedlela kwaku-anti. Ebuza ukuthi ngikuphi. Ngamphendula ngathi ngisemsebenzini, ngangifuna ukuzwa ukuthi uzophendula athini. Wathi kimi kanjani? Ngathi Monday nje namhlanje anti, ngisemsebenzini. Ngicabanga ukuthi wayichecka ukuthi for sure ngiyagula noma ngiright. Mhlambe wayichecka ukuthi umuthi wakhe ukwazile ukusebenza kimi noma uhlulekile. Ngahlala esibhedlela amalanga amathathu ngaphuma sengihamba nge-wheelchair. Indlebe yaka right ayisezwa lutho, ayisasebenzi. Umchamo mawuphuma angiwuzwa, ngiphila ngepampers. Angisenawo umsebenzi, waqedwa ukugula. Indlu seyadliwa ibhenki, bengingasakwazi ukuyibhadalela. Sengihlala nogogo nabantwana bakabamncane ekhaya. Sekuphele unyaka ngigula. Ngiyazama ukuthola usizo akulungi kodwa nginethemba lokuthi uNkulunkulu uzoyiphendula imithandazo yami. Uma kukhona into eyodwa engisasele nayo, yithemba. U-anti uthanda ukukhipha amagama abuhlungu ethi usuyidla kahle imali kababakho esho imali echeckiswa udriver. Uthi manje isiyakwazi ukuthengela opampers nokudla. Angithi ubungafuni ukuthi idliwe yimi. Ukukhuluma lokho uma sibabili kungekho muntu omzwayo. Uma ngixoxela ugogo nabanye abantu bomndeni abanayo into abangayenza ngoba bemsaba. Imali ye-truck icheckiswa kugogo, uyena umuntu ohlala nabantwana bakabamncane. Anti uma uzothola ithuba lokumamela i-confession yami ngiyazi uzobakwazi ukuthi yimi umntana kabhuti wakho obhalile. Wangibulalela umama ufuna imoto esasishiyelwe ubaba. Waphumelela manje usufuna ukungibulala nami. Ngiphethwe isifo esasiphethe umama. Lapho engihamba khona bayasho ukuthi uwe ongiloyayo. Nawe awukwazi ukukufihla lokho, yingakho uhlezi ungitshela amagama abuhlungu. Uthi imali kabamncane iyangondla ingithengela amapampers. Okusho khona ukuthi inhliziyo yakho isasebuhlungu ukuthi imali icheckiswa kugogo ekubeni le mali isiza izingane zikabamncane. Anti mina bengilwela ilungelo labantwana bakabamncane, pho ungibulalelani ngiphila. Ngifuna wazi ukuthi inja nenja inosuku lwayo. Nawe kuzokufica umuntu omdala, nawe olwakho usuku luyeza.
Ubaqedile abantu bomndeni kodwa ngicela ukusho lokhu kuwe namhlanje. Nawe kwelinye ilanga uzoshona. Angeke uphile kuze kube phakade. Angifuni ukubuyisela ubuhlungu ngobuhlungu. Engikufisayo manje ukuthi ngilulame. Impilo yami ikwazi ukubuyela esimeni sayo sakudala. Uma ngibuyela emuva ngicabanga ngalesiya sikhathi, ngiyazibuza ukuthi yini wrong engiyenzile. Ngaphuma endlini ngisitshela ukuthi ngiya emngcwabeni ukuyovalelisa umuntu engimthandayo owayengithanda kakhulu. Bengingazi ukuthi ngizobuyela ekhaya ngiphethe ubuhlungu obunye phezu kwalobo engangivele nginabo bokushiwa ubaba obengithanda kangaka. Babukeli, indaba yethu yanamhlanje iphelela lana. Ngicela sikhumbule lokho. Ungalindi ukuthi kube khona umngcwabo ukuze umndeni wakho uqale ukukhuluma ngeva. Khuluma kusenesikhathi, hlela kusenesikhathi. Bhala iwili yakho usekhona usaphila emhlabeni. Ngoba uma usuhambile, awusakwazi ukulungisa izinto ongazilungisanga ngenkathi usaphila. Uma le ndaba ikuthintile, please guys share. Le ndaba inganceda omunye umuntu namhlanje. Do not forget to subscribe, like and hit the notification bell for more educating videos. Thank you so much guys for watching. Nginithanda isidudla.